ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Hayi, ngoba ngisazi bafuna namba 2 esikoleni ngigijima. Akufunda nawe nje mina. Ya, ngifunda nami. The reason why afuna namba 2 na yami ngoba nanibabili ngenkathi trace. Futhi angiphuma ngawo namba 2. Ngaphila ba. Police. Yazi athi. Kana yami le athi ngiyayazi kodwa. Hayibo, kana yami le athi ngiyayazi cabanga. Athi le athi yasiphuci anda. Sibamfuze cabanga. Abensuku uzoma nje la uzomela ukudla manje phambi kwami. So, kowenhlobo neanda lapha. Wistabani? That's it. It's clean stress in man. Let's end up. Hey, no fuck. Hey, what's that on up? Wenzakala. Ubiza lo, ufuna umbamba inkunzi yama-anti. Usele. Nafu siyakamba la. Ewe, uyangazi ukuthi ngubani mina. Baba ngiphalile nesipirion baba. Nalo mkhufefe. Hawu, biza umkhufefe. Unosifeke siza wena awuthuli. Kodwa la. Yewe, usha mina. Okay. Ya, usha mina. Iba. Ila mali lapha. Awunamali. Ayikho nje ukuthi ayikho lo. Ayikho. Hey, yolacha. Usekhoza la. Sema sorry umphakamise ne. Sezibona. Yewe. Koza. Eu fui 50 rand. Ja, phone. Yo, indlela afuma ngayo fast. Ube ngithe 10 rand. Ngithembisa ukuthi ngeke saphinde ungishaya. Ya, ngithembisa. And ngeke usasebenzise ukaradi mesini.
Yeah. Okay, asilweni but ungayisebenzisi ikarati. Ish, kodwa senzivumelana. Okay. Someone does boxing, man. Oh. Okay. Yeah, mama, brother. I'm so sorry. Sure, yeah, it feels good to be back. Umqondo ujabulile ngabhaleki mangicabanga ngivele ngiqaphe ngishipeni akulula uku-understand bebethu abanye ngwili most icathi ngawotile woza ngapha ngixoxele. It feels good to be back. Umqondo ujabulile ngabhaleki mangicabanga ngivele ngiqaphe ngishipeni akulula uku-understand bebethu abanye ngwili most icathi ngawotile